Ngifisa ukukhuluma ngolunye udaba lwentokazi udaba olunzima lwentokazi akufe umuntu kulona. Akufe umuntu kodwa udaba olunzima lwentokazi yaseManzimtoti eyaba nebhadi yazaliswa indoda kanti yake yajola nomfowabo waleyo ndoda. Lukhona ku Facebook isihloko nje salo sithi usizi lwentokazi yaseManzimtoti eyaba nebhadi yazaliswa indoda kanti yake yajola nomfowabo waleyo ndoda. Alikho ke ibhadi elinjalo. Alikho ibhadi lifana nalelo elibhlungu njengalelo. Ngabhala futhi ngolunye udaba olufana nalolu. Ngikhuluma ngomunye usisi owelike kwakuse umjolo loyana kumjolo nje ungathi shu. La khona omunye usisi wathi efika nje ethuyovela isoka lakhe lithi liyomveza wavela wafica ukuthi leli soka lakhe lilamana nomunye ubhuti lake lajola naye phambilini udaba ulicishe lifana nalolu. Kusho ukuthi ngo-2015 ngabo May kanje kunentokazi yaseManzimtoti. eManzimtoti ke ngapha ngaphambi kwaseThekwini la KZN. Lentokazi yabaneshwa elinzima ngoba yagcina kulelishwa layo yagcina ishawe stroke. Yagcina ishawe stroke mayichaza nje stroke sayo. Yake kushuthi ngabo 2015 umama wayo behlala kwaMashu kwaE. Umama wayo behlala kwaMashu kwaE. Ube umuntu nje obeyidayisela bekumuntu obeyidayisa ebrie edayisa naseyitimeleni edayisa nje bekumama ubephila ngokudayisa. So yagcina ke sihlala yasuka isiqeda isikole yasuka nayo yasuka eManzimtoti yazohlala kwaE nomama wayo. Ibikisize kumama wayo mayidayisa njalo nezinye ingane zakubwayo. So ke ithe lentokazi kwangeka amajola kodwa ke yayibiza isibongo sika mama wayo ngoba isibongo sika baba wayo yakwamamba kodwa kwangeka kwamajola yona. So ithi lentokazi yayisencane na 24 years. So ke ithi lentokazi ngesikhathi ihlala kwaE bayazi ke abahlali baseThekwini lapha ngakoMashu hostel ukuthi mawuhlala kwaE naso hostel usondelene ukweqa nje ujantshi ungene hostel, weqa umgwaqo weqa ujantshi ungene hostel, noma usuke hostela uya kwaE weqa ujantshi wesitimela weqa umgwaqo ungene kwaE. So ke lentokazi kwahamba yashelwa ngo-2015 yashelwa ngomunye ubhuti ngabo May nje. Yashelwa ngomunye ubhuti owayehlala ehostel. Yamshela lo bhuti wayishela lo bhuti yazi wabuthelezi. Emaye ichaza lo bhuti wayengwabuthelezi eNanda. Khona indawo ethi isetafuleni le angathi ngingaphansi kweNanda noma ngaphansi komjebheni kodwa khona indawo ethi isetafuleni lapha. Ithi lentokazi wayishela lo bhuti wayishela nje baze bathandana ke. So yayinokusuka endlini yomphekela mayisemsebenzini lo bhuti ifika ipheke idle mhlambe sebuyele endlini. Yayimphekele sahlala eBlocksini ifika ipheke idle bese ibuyele emuva bebonane ke ngama weekend ngoba wayihlala eBlocksini nomfowabo hostel ake nihlala nibe bathathu noma nihlala nibe bo4 or 5. Kodwa ke lapha ehostel kwaMashu nihlala nibe bo4 ngoba awukwazi ukulala akulale ngaphansi kwembhede njengawo hostel kwaOGP kanje. Imbhede yakho izitina ukwazi ukulala ngaphansi. Makwenzekile nihlala nibaningi abanye balala ekitchen belala ngaphansi kwetafula. Bayazi abahlala ehostel nami ngihlalile ehostel khona kakhulu namanje ngeke ngiye nje ngihlale khona.
ngisenombhede futhi khona. So ke ithi lentokazi yayinokusuka kwa endlini yalomfolo sebethandana bebonane la bangabonana khona mhlambe eqashe ebole kumjondolo lomfo ngakhona lapha ngakulezi itezi engase kuthiwa yilesi stop mawusuke e-office eThemba Lihle ubhekele emabhokseni yayihlala ngasemabhokseni lensizwa le. Ithi ke lentokazi kwahamba isikhathi ngawo 2015 yase iya lo bhuti waphuma eblocksini waqasha umjondolo. Lo bhuti wabuthelezi eNanda wayesephuma eblocksini waqasha umjondolo. Theke mase qasha umjondolo basebeba nesikhathi sonke ke isikwazi lentombazana ukuya ehostela ifike ipheke mayithanda futhi imlinde lo bhuti abuye emsebenzini ntambama ngabo 5-6 beyihlalele beyichithela isikhathi bese iphekezela eyisa kwa noma futhi ilale lentombazane la emjondolo basebehlala bobabili sebenomjondolo. Ayike ijwayeleke intombazane ijwayelana nalomfo yagcina isihlala ke sebekipita ke sebehlala nje bobabili sivuke kuseni washe yagcina isihlala nje khona hostel. Yahlala khona ehostela yahlala ngoba yayisanda qeda umatric yahlala ke hostel ihlala nalo bhuti ithandana naye nje belala nje ithi babelala ayazi yasinda kanjani ukuthi ngamithi ngoba belala wayichatha futhi lo bhuti hostel ake yachathwa kakhulu wayichatha nje ithi ke bajola kanga ukuthi yake yaze yaye eNanda lo mfo wayithi mayiya kubo nje waya eNanda mayithi yakubo waye eNanda mayiya kubo waye eNanda lapha etafuleni ithi nayo ke yagcina isiye eNanda sebeyazi nje kubo kwalensizwa ithi lapha yafika yathola khona ukuthi lo mfo ngobe ngwabuthelezi nje lo mfo ejola naye akukhona kwabuthelezi kulo muzi lo mfo ngobe ngwabuthelezi uyibiza ngesibongo sika ubaba wakhe wabuthelezi olunde emahlabathini wafika la eThekwini esebenza kwamagenqe wafika wazalisa nje kushuthi intombazane yaseThekwini. So lo mfolo ikubo likayise usolunde emahlabathini ukuthi yena lo mfo akajwayele ukuya emahlabathini uyabona lezi ingane ezikhulele ekhaya komama wazo zigcina ekhaya engakwazanga nje ukuya kulona. So uthi naye wayengajwayele wayezwa nje ukuthi ungasolundi ukuthi ubaba wakhe usolundi kodwa wayengayi khona. So bathandana strong nale ntombazane nalo bhuti le ntombazane ithandana lo bhuti ithi nje bathandana bahlala ndawonye bahlala nje hostel cishe kwaphela unyaka wonke behlala ndawonye. Ithi kwathi ngelinye ilanga le ntombazane ithi yabamba indoda yayo leya kwabuthelezi yayibamba ukuthi ilala nentombazane angithi mawunihlala ehostela ningamantombazane thothi nihlala namadoda niyazana vele uyazi ukuthi ubani ohlala nendoda yakho ubani la omakhelwane bakho nje uyabazi nigcina senixoxa mane amadoda esemsebenzini nihlalele nigcina senixoxa so kuyazwana nje. Ithi ke lentokazi kwathi kusekuhle nje sebenonyaka cisha unyaka wonke ithi yabe sihlethelwa ngenye intombazane yahlethelwa nje ngenye intombazane yathi le ntombazane uyazi ukuthi indoda yakho ijola noSibanibani uthi lona ngathi hawu ijola uthi ngaqala ngayitshela ukuthi uqamba amanga lo ngihlebelayo ukuthi lo mfo engithandana naye ujola noSibanibani ithi lentokazi yaqale yathuka kodwa yangayikholwa leyo nto leyo yabona ngoba phela nase hostel bakhona abantu abanamanga. Ithi kwahamba ithi yayiphatha kabi lento ngoba ithi yathi mayibuka
indoda yayo nalentombazane ithi yathi mayibuka indoda yalentombazane okuthiwa ijola nendoda yayo mayibuka iyagula indoda yalentombazane